Kuthiwa amakhono noma imizi ichithwa abakhandi bayo abangobaba, noma imizi ichithwa abakhandi bayo abangoma, abakhandi imizi nobaba. Iphi lento maNazaretha enichitha ngayo imizi, noma lento enichitha ngayo inkolo, phinde nichithe nemizi yoyihlo omkhulu? Iphi? Eke niyiveze niyibone. Ikhona ikunina, iphakamiseni niyibone lento enichitha ngayo inkolo nalento enichitha ngayo imizi yobaba mkhulu. Iphi? Vulani ikhwama zenu boma, khiphe lento echitha inkolo nalento echitha imizi, niphakamise siyibone. Fakani izandla emakhukhwini bobaba, nina nifaka ama-blue, khiphe lento echitha inkolo nalento echitha imizi siyibone. Phakamiseni siyibone. Phakamisani boma. Yiyo ngampela lento echitha imizi, yiyo lento futhi echitha inkolo. Sizokwenze njani maNazaretha, ngoba siyathanda ukuyakha imizi, kodwa yini igama lalento chitha imizi kade niphakamisile? Yini? Yini boma? Ifoni. Oh, abelungu bathi ifoni. Niyazi igama layo yini? Isichithankolo, noma futhi elesibili isichithamisi. Niyabona maNazaretha ukuthi ifile imizi yobaba ngendaba yefoni? Niyabonani kodwa ukuthi ifoni isizela nobugebengu obungakanani emzini yobaba? Sizokwenza njani maNazaretha? Kunganjani uma singawabuyisela la siwathatha khona? Ngicela kuphakamise omama amafoni abaphethe abobhobhobho. Uphi? Cela kuphakamise omama abaphethe ubhobhobho. Yabona mfuna. Bakhona. Angiyisho lento efanele ngisho kulaba mama abaphethe ubhobholo. Angisho. Obaba abaphethe ubhobholo. Ah. Lalelani-ke maNazaretha, angisho ukuthi khona ofanele ukuthi ngithi uNkulunkulu ebaqalekise, kodwa ngithi kini, noma ngiqale ngani kini boba, anginendaba bomama noba ningangibheka kabi, kodwa ngizama mina ukunifaka ezulwini likaShembe. Cela nenze kanjena boba, bemukeni amakhosikazi enu ama-touch screen bonke, niyezwa? Fikani namhla libemuke bonke lamafuna kuthiwa ngama-touch, bese kuthi mase nibemukile nibathengele ama-Nokia pop pop. Kodwa ngisho mangabe nifuna ukwakha imizi yoyihlo omkhulu, uma nifuna ukubhidliza imizi yomhlo omkhulu, bathengeleni kuthiwa oma-high phone, amapiki namafosholo-ke lawo, nezando nayo yonke into yokubhidliza imizi. Nkosi kusini ukuzwile. Sobuyisela uNkulunkulu ingoma 237. Ubaba umshumayeli uzosicelela. Busise uNkulunkulu. Inkosi ibusise uguqa kwebandla. 237.